Ngiyanibingelela nonke emakhaya. Igama lami nguNozipho ngwakamthethwa. Emakhaya ngisuka le eMkhomazi, kodwa ngokuhlala nje ngihlala la eNtuzuma. Ngize kuhlelo leVumani Films ukuzocela usizo ngokuthi ngifuna ukutshela umamncane mayelana nokuthi ubaba omncane ubekade elala nami, engiphoqa ukuthi ngilale naye ngenxa yokuthi uyangondla. So manje ngikhulile nje ngemngaka, ubaba omncane kade enze lezi zinto zakhe, enza lokukhohlakala kwakhe kumina. So manje ngifuna ukuthi ngimtshele umamncane ngoba iyangidla lento lena ukuze nami ngibe free, yabo, ngaphakathi. So ubaba omncane wayelala nami engiphoqa ukuthi ngilale naye. Awu wena obokade umsenza, wena ngeke ngimyeni wamayenzi into efana naleya. Ngibingelele babukeli beVumani Film. Lo khulumayo uVumani walile kwaMhlabela ingane awuswaneni madoda emangozi. Kodwa ke asikho lapho, kuthiwa ikakhubalo nimbiwe egcekeni. Namhlanje nginosisi wami la osivakashele, udaba lakhe libhlungu kakhulu and lidabula inhliziyo. Sometimes ukuyibuza ukuthi maku abantu besilisa abahlukumeza abantu besifazane, ingabe bayobaleke laphi abantu besifazane nezingane. Bobhuti bethu, osisi bethu noma wethu nawo baba bethu siyanithanda kakhulu, konke enikufisayo kulunge. Kodwa ke la sikhona sisiNozipho, ungasichazela nje namhlanje ukuthi yini ekuletha la kwiVumani Film namhlanje? Okay, ngiyabingelela ababukeli emakhaya. Igama lami nguNozipho, ngihlala khona la eNtuzuma. Bekade ngize kwiVumani Films ukuthi ingisize ngitshele umamncane mayelana nodaba kade lungidla kakhulu. Ubaba omncane bekade elala nami, nje engiforce ukuthi ngilale naye. Siyenzeke kaningi lento lena iphindelela, and ngingathanda ucela usizo ukuthi ngikwazi ukuthi umamncane ngimtshele azi ukuze nami ngikhululeke ngaphakathi. Siswami, manje lento iqale kanjani? Kwenzakalani? Ngiyamajina mbukeli ubaba omncane wonke eselala nengane yakhe. Iqale kanjani leyo nto? Umama uke wamtshela uma wakho, uke wambikela noma mhlawumbe abanye abakini? But uma akasekho emhlabeni. Kahle kahle lento le yaqala emva kokuthi abazali bengasekho emhlabeni, yabo. So ubaba omncane ubekade ethatha advantage ukuthi ngiselingedwa nanokuthi yonke into uyangenzela. So ubeke athi nje ngoba nakho engithengelile into angeke aze ayenze izinto mahala, ngithengela amagrosa, angikhokhelele esikoleni, angithengele yabo yonke into edingakalayo. So bekade nje ethatha advantage yalokho, and ngangisamncane ke futhi lapho ke ngisase high school. So after ubaba eshonile ke kwaphela nje inyangana, kwaseke uma ezihenga. Ngamfica nje ehengile, sezigagele ngisho ukuzigagela nje, sekuyimesi. And then after lokho ke kwangcwatshwa kumana ke. After lokho bese ngisele sengasenabazali. So ngasho ukuthi lento lena yenzeka ngo-2015 around May June lapho, because uma washona ngoJanuary, ubaba kade shone the other year ngo-2014. So angifuna ukungasho lento lena ingiphatha kabi, futhi angisakwazi ngisho ukuqhubeka nangempilo yami. Yebo sengimngaka, kodwa like ihlezi ngidla njalo, because noma mncane nje akangifuna la ngihambe khona. Angani noma uyazi noma, kodwa ke mina ke ngifuna ukuthi ke mawukuthi akazi uyangizonda nje, kube ukuthi mhlambe ke ngizonda into ekhona, nanokuthi ke azi ukuthi umyeni wakhe lento ayenzile ayikho right, and nje. Siswami, lubhlungu mbukeli, yabo lo daba alukho udaba olubhlungu kanje. Ungazi ukuthi uzokhoselaphi, ungazi ukuthi uzokhala kubani. Umuntu engabe ukhala kuyena uyena okuhlukumezayo. Siswami, manje awusho ubaba omncane lo
unazo izingane mhlambe naye umamncane noma mhlambe akanazo izingane kwakuthena enye into engifuna ukuyazi ukuthi mhlambe wayesobha ngalesikhathi eyenza yonke lento le. Okokuqala wayekade engekho sober, wayekade edakiwe because ngikhumbula kahle nje wafika ngitshela ukuthi nje mhlambe ufikile ukuzongibheka ukuthi ngi-right yini kanti uyaqonqoza nje udakiwe. Ngibuza ukuthi hawu baba mncane kwenze njani, ngabe khona mhlambe okuzwile noma yabo umuntu uyangena uthi ngikwenzela yonke into so nawe kumele ungikhokhele. Ngibuza hawu baba mncane ngoba ngiyafunda nje yini engizokhokhela ngayo yabo, hayi umuntu angiphushele kusofa ayengizama ngitibule then bese ngigcine ngingazi ukuphuma ke kuputshulwa ngalondlela leyo ke. Hayi cha athi yena unqaba into emnandi inini hayibo ngixaye ukuthi hayibo baba mncane manje kwenze njani asengishintshela yabo. Hayi athi ahambe. Hayi ingidleke lento le ukuthi hawu because mina bengihlala ngedwa yabo ekhaya, bengekho umuntu ongigadayo, yena obekade efika ngaleso sikhathi leso yabo, kodwa nami bengikwazi ukuthi ngizame ukuthi ngiyigade since bengakobi khona umuntu abamtholela ukuthi ngihlale naye yabo noma isihlobo. Hayi ke so ngizame ukuthi ngikwazi ukuthi ngihlale kanjalo. Hayi ngicanga ukuthi hayibo yazi athi ngimbuzo baba umncane ukuthi yini ngahle yenza ukuthi yabo ngike ngiyeke kwakhe ngimfica nangempela ke khona ke because kwakuyi weekend ke that time kwakumgqibelo. So ngiyeke na ngithi baba umncane manje bekwenze njani ngampela ngolesine wafika wangibhusha wakhuluma nami nje wawungekho right kwakwenze njani. Athi yena hey ungakhuluma izinto engingazazi lana ngimqambela amanga inini yabo nje abe nolaka ngivele ngingabe ngisazi ke ngivele ngide ngiyekele kanjalo ke. Uphi ngaleso sikhathi uphuma mncane ingane unazo banazo izingane? Ingane yebo banazo izingane, eyodwa nje ingane eyomfana so yayingangaki ngicanga ukuthi sishiyana ngo 2 years lapho kodwa ayikho ncane kakhulu kunami yabo. So unazo ezu2 ile engishoye esishiyana ngeminyaka emincane bese kube khona encane ke kakhulu ke mhlambe ngishiya mhlambe ngo7 years mina. Eyontombazana noma yomfana? Abafana about2 abafana about2. So kanjalo ke njengoba ngisho ukuthi ubaba umncane ngimbuza ayi then kwahamba inyanga phinde futhi umuntu abona ke the time uke wayesobaba ngeke ngisho ukuthi nje wayekade ngekho soba because wayefikile elethi grocer mayefika ngimjabuleleke ukuthi because sengidlusila nganinto okay ngimjabulele ke hayi ke ngithi umuntu athi abekeke lapha igrocer ke athi yena hayi ke uyabona ukuthi kunjani uba nobaba umncane okuthandayo. Ngithi mina hayi baba yabo ngiyabonga because bese ngimbiza ngobaba wami yabo. Hayi umuntu kavela athi so ngoba ngithi ngiyakuthanda angifuni ukuthi udlale abafana bala yabo. Ngithi mina hawu ubaba omncane ngabe mhlawumbe uchaza ukuthini. Athi yena ngizocela ukuthi ke kube khona ongikhokhela ngakho, angiyazi awunayo imali kodwa umzimba wakho onozongikhokhela ngawo. Hayi ngivele ngingabe ngisazi ukuthi ngenze njani kumuntu avedane angibambe ke abe namandla ngagcina ke kwenzeka kanjalo ke ngawala nami kanjalo. And manje bese kuyinto yabo sengisaba ukuyikhuluma yabo sekuyinto ehlale yenzeka until ke ngaze ngaqeda isikole nakhona ngisiqede kanzima because bengazi ukuthi ngizokhuluma nanobani bese kuyinto nje yabo esihlale yenzeka. Ngasiqeda isikole then ngafuna nje ukuthi ngisuke endaweni at least ngihambe nje ngiyofunda somewhere yabo. Ngasuka kanjalo ke kwaba yona ndlela engaphuma kanjalo yabo. Sengibonga nokuthi ke ngagcina mhlawumbe futhi ngingamithanga yabo ngoba mhlawumbe kube ngamitha yabo yonke le nto leyo. So nje
angazi ngempela angazi. Manje ekhaya ushiya ubani mhlambe uma mncane uke wazama ukumtshela mhlambe noma uzama ukukhuluma nenye ingane le olingana nayo noma mhlambe uzama ukutshela nobaba omncane ukuthi baba omncane angisayithandi mina lento le angaze ngithande futhi wawungiforsa ngoba ngikuzwile uthi ukwenzela yonke into uthi wenza lento ngoba ukwenzela yonke into ulala nayo ngoba ethi yena uyakondla uthini yena ithini respond yakhe? Okay, i-response yakhe ngicabanga ukuthi nami cause even nasesikoleni bengenza izifundo zelokhonjo ze-psychology. Ngicabanga ukuthi engqondweni yami bese nami temptekile in a way noma sengigcina nami sengibona ukuthi hayi iyona ndlela e-right le cause indlela ade ngimanipulate ngayo ibengenza ngibona ukuthi hayi ngempela uyangisiza akekho umunye umuntu uyongisiza futhi ngaphandle kwakhe uyabo. So nami ingqondweni yami bese kuyinorm ukuthi uyabo. So ngase ke decide ukuthi ngifuna ukwenza izifundo yabo zokuthi ngazi about indlela yabanenkinga nabantu abadlule mhlawumbe esimeni sami ngikwazi ukuthi ngibatshela ukuthi okay this is how you feel. I know ukuthi kunzima ukuthi ukhiphe le nto le engqondweni yakho ukuthi lo muntu lo usekutshela ukuthi uphila kanje then nawe kumele uphile kanjalo yabo. So kulokho ngase ngibona ukuthi okay since vele ngingasekho ekhaya yabo. So ubaba omncane indlela kade esho ngayo ubasho ukuthi nje ngahlahle wena usuyintombi yami mawukuthi kanjani uzongishada bangithembisa izinto ezikanjalo uzongishada ngoba ngunkosikazi ngaba unkosikazi oright okwazi ukuthula nento nani yabo nje bese kanjalo angikwazanga ngishona ukukhuluma nezingane because nami nje angifuna ngisho because into engisizile ukuthi ngikwazi ukuthi ngiqhubeke yabo ngibe right even namanje ngikwazi ukukhuluma ngayo ukuthi evarsity ke bayakwazi ukuthi bakukhanselisha yabo khona ama-cancel amahala vele because usuke ngihlala vele e-rest yabo. So ecampusini kuba khona ukuthi ukhanselisheke yabo yonke le nto le. So ngikwazile ukuthi ngisurvive kanjalo because bese nje ngihlala ngikumuntu nje osethi nje sengifuna uqeda isikole ngiphume la yabo. So nje yeah. Hey babukele kunzima kuyehlela abanye bathi kuyenyukela awucabanga igazi lakho uqala kanjani usulala nalo ulala nomuntu udlale ngaye ngenxa ukuthi udisparate uswele something ulala naye manyala mani babukele nikade ingane zenu enye into ebalekile babukele ingane kubalekile usinitshe ukuthi sikhulume seswami konke engibuza yona manje abangani nabangani mhlawumbe akekho umngani mhlawumbe kade ekubona mhlawumbe uthula ukuthi hayi no unozipha akekho right unozipho mhlawumbe unenkinga kanje angikhulume naye nabo ungakazi mhlawumbe mokuthi ke unabo abangani mongakazi ucanga mhlawumbe ukuthi angikhulume nabo abangani bami noma bengingelula mhlawumbe busaba ukuthi uzohlambalazeka o mhlawumbe busaba ukuthi mhlawumbe bazohamba batshela abantu enaba abangani ubase nje engihlehlisa nje banganini kakhulu. Nje mina kahle after nje kwenzeke yonke lento le kushona abazali uyena emva kwalokho nje bese ngasafuni nje ukuthi ngizwane namuntu mangabe bese ngisongela futhi kwesinye isikhathi yabo. So bengekho lula nami ngihlale ngisovalweni yabo ukuthi mhlawumbe ngenza something mhlawumbe banganini bami ngcono ngihlehle ngempela kubona noma enze something ngimina cause ngathi umuntu nje ongekho right kwayena yabo angazi kanjani psychologically or la mentally ngathi wayibuye ngisabise nje ngibona ukuthi yabona ke la ngizofa ngcono yabo ngithule ngcono ngisuke banganini ya nabe bezama ukuthi babe close to me but mina ngihlale njalo yabo ngithi hayi ngiright babona ukuthi hayi angikho interested mhlawumbe ukuhlala nabo ngihlezi nje ngihleli ngedwa because yabe kushube kakhulu. Hey babukele hayi
emadala Judeni angikaze ngizwe into enje mina. Angikaze ngizwe into enje. Siswami futhi ngiyacabanga ukuthi mhlambe ingoba isisasikweledo ngicanga ukuthi ubusabuso uzolamba akekho futhi umuntu ozokubhekelela ngoba bese kwenzeka lento kuwena uvuma thatha advantage. Yeah, yilokho ngoba khuluma iqiniso even nelo uma wayekade kunama queries endaba zemali yeqolo yabo. So ngagcina imali yeqolo ingaphumi yabo ngayitholi ngagcina nje ngingayitholi mina mhlawumbe imali yeqolo ngayigcina hamba mfuna grade mhlawumbe ngangifuna grade 7 yabo ukuthi yabo bese nje ngizamela ngalo ndlela ngazama ngayo ke phela yabo kodwa nje ngifuna ukungasho bengena imali yeqolo bengekho umuntu ongisupportayo because even ama relatives akekho nje wayixala ukuthi ngithathe or something yabo kwase kuphoqeleka ukuthi ngiyimele ngaleyo ndlela leyo ngayitshela ukuthi lapho ubaba omncane uyena ke o right ke yabo because uma ukube mhlambe ubaba omncane waye genuine mhlambe wayethanda wayezothi asihlali angihlali naye boba uthube noma bomncane naye nobaba omncane bezothi hayi asihlali naye yabo but ngoba befuna ukwenza lento edefuna ukuyenza wavele nje wathi hayi akahlali lapha mina ngizolo ngiyombheka ngoba bebona ukuthi konke afuna ukuyenza yonke lonto leyo so nje yeah kanjalo nje. Hew usathana usebenzisa abantu abahamba emhlabeni abaphilayo manje awusho sisinozipho injani connection wena nomama na nengane lezi zikaba bomncane injani connection mhlawumbe ingane cause ezabafana anginayo connection nje nabo boba u3 umama nengane. Yeah, bekade ngine connection nobaba cause bekwenzeka lento ediyenza futhi nakhona akuyona connection right toxic because nje ubeza ngalokho azengakho yabo nami shuthi mina ngivume ngoba yabo ngizofika phela ngathini lento le kahle uyenza ukuthi uvume nawe ukabuseka nawe ungaboni ukuthi uya-abuseka angazi ngiyachaza kanjani ube manipulative to the point ukuthi bengize ngifile guilty ukuthi ngampela yazi uyangenzela izinto yabo bengize ngifile ukuthi hayi mhlawumbe iyona ndlela yabo because bengingakhulumi yabo so kanjalo uma mncane umuntu onjani mhlawumbe niyazwana noma nizwana akangithandisisi nje ever since noma ngasikhathi kusakhona nabazali nje yakayini umuntu ongithandisisayo nje. Hew babukeli kunzima kulomhlaba sobaleke lapha ngempela masidliwa izihlobo zethu sobaleke lapha ngempela abantu esibathembile kuyigazi ngabe basivikela but ibona abasiphula inhliziyo ibona abayenzenzelayo ukuthini babukeli ayikho into ebhlungu njengale yazi abanye abantu badeserve angazi noma ngizothi ukubulawa badutshulwa angazi noma ngizothi ukunqunywa kodwa ngifuna ukuthiwa ngithe siswami nozipho mina ngibonga ukuthi namanje ukhona ukuzothi uvele kubabukela uqinisa umuntu khona umuntu obhekana nalesi simo njengamanje yezwa lonto khona ongaba kaphili namhlanje emva kwalesi simo siswami ustrong manje into engifuna ukuyazi la ubaba omncane umama omncane basebenzaphi uma mncane usebenza unesi kahle so isikhathi esiningi be umuntu ohlezi yabo esebenza ama night shift yabo bese ukuthi ke ubaba omncane ke yena ke umuntu oyisebenzayo yabo ngama taxi so bekulula ukuthi isikhathi afike esikoleni aqhuma mangathi yena uzongilanda phela ngoba nje umzali yabo so esikoleni mabayazi yonke leyo nto leyo nje ubefika noma inini noma ngilethele igrosa noma ngilethele lezo zinto lezo angilethele zona so ngona umsebenzi awenzayo noma mncane ke siswami manje
yini enye abayenze ekhombisa ukuthi nje mhlambe u feel as if in love nawe mhlambe azama ukukuconvince ukuthi hayi no mina ngiyakuthanda lokho kukhohlakala wakade kwenza Bekafike hayibo khona nje la afika khona ephethe imbali angiphathele chocolate yabo nje ngeValentine nje wafika engiphathele izinto ezimnandi ngiphathana no teddy bear athi uyangithanda akafuna ngidlale nje abafana abangapha abafana nje ontanga yami kumanje nje akukholula mina ukuthi ngibe kwi relationship because engqondo yami angazi ngingenza kanjani ukuthi ngisuse nje lesi sithombe salo baba nje ikhanda lami kodwa ngizama kancane kancane ukuthi ngibe right ngihile kahle yeah manje ekhaya ngikuza ukuthi ekhaya ngoba uze wasuka waza la eThekwini amakhaya kephi amakhaya asemkhomazi ushiye bani endlini le abazali le aduhlala kuyona kwenzeka kuyona yonke lemkhuba bengekho kwenza njani but ukuyivali indlu yebo akho umuntu ohlalayo khona futhi nje ngihlezi nje ngibikela makumele ngibuyele ekhaya yabo lento ukuthi sekavala mhlawumbe emaresi nje isifiso sami nje ukuthi ngiqede ukufunda ngithola umsebenzi because umsebenzi oright ngikwazi ukuthi ngiyimele khona la eThekwini ngiqhubeke nempilo ngoba ngifunda ezongibuyisela emuva ezongikhumbuza about past yami uzubona ukuthi mhlambe umama umamncane lo uyakuzonda yini mhlambe into ayebeke yisho kuwena eyenza ukuthi ngempela kube nzima impela noma ngabe uyacabanga ngombikela ucabanga ukuthi because futhi unesi uyena ngabe advise abantu angithi uyabona yini nje mhlambe enye awake wayisho noma action wakayibona ukuthi cha akangifuni ngempela noma mhlambe akakuzwile ngelinye ilanga khona la ngangade ngifonela khona ubaba umncane yabo ngibonga about before aze enze lezi zinto lezi ke zokulala nami ngangimfonela ngibonga ukuthi webo uyangisiza yonke leyo nto leyo nani so ngasikhathi ngimfonela ngisho ukuthi ngiyabonga kuyena ubaba umncane umamncane ngiyamuzwa kwi background ukuthi uthi hayibo ubonga ini loyo akazi ngisho ukusibonga sonke ubonga wena wedwa kade ngivele ngangifuni vele leyo ngane leyo vele nje kade ngingayifuni vele so isingitshengisile ukuthi yini le yenza ukuthi ngingayifuni kanje nginyanya kabi yabo ngimuzwa kwi background yefoni so ngabona lapho ukuthi ngempela shothi akangifuni and ngobe sekukhulumile yabo shothi vele yabo yiqiniso then after lokho ngase ngabona ama actions because umuntu kuyenzeka umbone ekwenza before akukhulume yabo then mangabe sekukhuluma then mase uyaconfirm ukuthi hawo ngempela yabo so babukeli yabona igama maliselizwe laphuma ngomlomo lo muntu suwe sangakudlisa ngisho upoison suwe sangakufala ngisho chef seswami mina ngibonga isibindi sakho uNkulunkulu namandla namhlanje uma mncane uzokwazi ukuthi yini enzekalayo hey my sister manje Nozipho sesiyangase emaphethelweni yini eyenza ukuthi ungakaze nje ucabanga ukuthi ubaba omncane mhlawumbe umbophe ke noma uye police station ufike uvula icala kwakunzima kakhulu ngoba ngangibuye ngicabanga ukuthi yabona mangabe ngimbopha angazi nami ukuthi yini because ngangicabanga ukuthi ngiyombopha ngangibuye ngicabanga ukuthi noma mncane naye ngiyazi ayingendaba yami ngizokwenza njani yabo so ngalo ndlela ke ngicabanga ukuthi ilokho okwenza ukuthi ngingambophisi yabo nengqondo ke phela ke naye isabambelele ekuthenini hayi mhlambe yabo ngempela lento ayenza right yabo because ngangenamuntu engangikhuluma naye nalokho futhi ngicabanga ukuthi lokho kwenza leyo nto because kube khona umuntu engangikhuluma naye wayezongitshela ukuthi mele umbophisa yabo ngalezi izathu nalezi yeah babukeli yazi yabhlungu indaba manje siswami
abafowenu mhlambe osisi bakho futhi bakho abekho nabo mhlambe noma abafowenu kama wakho kwenzakalani ngaba awukazi akekho mhlambe oke wambikela nakubona? Hey bhuti wami, njoba nje kukanje mina bengingedwa nje bazalini bami. So bengenayo ubhuti noma usisi. Nje ngingane nje eyodwa nje ekhaya. So anginabo. South Africa. Siswami, manje kuzoba isikhathi ukuthi simfonele umamncane wakho. Azi ukuthi ubaba omncane wakho bekanzani. Yini lebeyenza kuwena? Ubaba omncane onjani South Africa olala nengane yakhe? Ithembe yena. Lapho lo muntu ngizwa ukuthi unama tax. Angicabanga ukuthi umuntu mhlawumbe ongaswela abantu besifazana. Idemon lini ubunjabuni. Siswami, njengamanje asimfonela uma wakho okuyena mamncane lo mama ongemama. Azi ukuthi ubaba ongebaba yini la ayenzayo. Ngoba umamncane uyena ngabudlala indima yokuthi abumama kuwena. Umuntu onama-tax angiboni ukuthi angahluleka ukuthengela igrosa uwedwa. Azathi mkhokhele. Ayi. Mufuna ukuthi mhlambe sivule icase siye khona sikuphelezele ayikho inkingi, but ngiyezwa ngayo njengamanje ukuthi ikuphi okuprefer ufuna ukuthi kwenzeke njengamanje. Bhuti mina into ebengifuna ngempela ukuthi yenzeke ukuthi sifonele umamncane manje ngimtshela ukuthi ubaba omncane wayekade lala nami engiphoqa. So beyilokho bengikade ngifuna ukuthi ngikwenze njengamanje. Then-ke sesingathatha esinye isinyathelo sokuthi simise police station. Okay. Ngiyakuzwa siswami. Inamba yamamncane unayo ngithi? Ngiyacabanga ukuthi nginayo. Angazi noma mhlawumbe ngibhekele efoni. Yonke uphathe iPhone iyo. Cha kuko enespace wami nje lo. At least babukele ngiyakhona ukumenza smile. Yazi ngave kunzima kanjani ukwenza umuntu odangela ukuthi asmile. Uyayithola my sister? Idayele la. Namhlanje ayiculeki yonke indlela edlula la ngendlela elubhlungu ngayo lolusizo. Usizo lwenhlizweni. My sister. Ube ready yonke into umtshele yonke into ongamsabi. Okay, I think amanesi yabo yabe nenye ibehavior kodwa ngizozama ukukhuluma naye. Hello, sawubona. Sawubona sisi, uyaphila? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila sisi, ngiyaphila. Ngicela ukubuza ngikhuluma nobani? Ukhuluma noVumani from iVumani Film. Yebo bhuti, ngingakusiza ngani? Ayi sisi la. Nozipho. Uhlala eNtuzuma njengamanje. Uthi mamncane kuwena, angazi noma uyamazi. Nkosi yami ngiyayazi lo ngane, nkosi yami yami encane sifuna nini manje? Sis khona indaba nje ethi ayibe buhlungu esindayo. Unenkinga kahle ahluzela ukuthi ekhona ukuthi ayikhiphe ngaphansi kuyena. But ngicela ukuthi ngidlulisele ifoni kuyena azama ukukhuluma nawe. Ngiyacela nje umbekezelele umuzwa ukuthi uthini sisi. Awu kodwa lo ngane nkosi yami ayicha ayikulungileke nginikele yena ngizwe ukuthi ungizela nezithini namhlanje.
Sawubona ma. Iya, sawubona. Ma bekade kukhona nje into ade ngiyidla kakhulu ngaphakathi kumina. Ngesikhathi ngisafunda isikole bengifuna ukwazisa ukuthi ubaba omncane wayelala nami engiphoqa ukuthi ngilale naye. Awu. Uwena obokade umsenza, uwena ngeke nje umyeni wamayenzi into efana naleya. Hawu ma, Ifana nawe lento, ifana nawe. Kodwa kanjani? wangifunani? Ngangisamncane laphayana, ngangengikwazi Ngangivele ngibonile ukuthi khontesha yamanzi la kuwena. cha kodwa ma ubaba wayekade elala nami azangitshela ukuthi yena ungithengela igrosa emele ngimkhokhele ngomzimba wami. Umyeni wami omkhulu akabe entweni ezifana nalezo angeke azayenze lento. Wena Hawu. angithi wena ugqoko otiklayinda bowuthenze njani wena? Uyena wayengithengela ma. Ngangivele ngishilo ngani yami ukuthi wena unomkhuba phakathi. Umthetho wakho ubhidliza umuzi wami. Cha ma bengingaqondile. Uyenzela into efana naleyo. Bengingaqondile ma ukuthi ngangisamncane lapha ngingenabazali yonke into nje eyenzeka ubaba wayekade ethatha advantage of me. Njalo ngaso sonke isikhathi mangizama ukuthi ngithi ngiyakutshela athi uzongibulala uzongithumela ngabantu kuphele inyangami. Kodwa lo muntu uyamazi ukuthi udume kanjani la endaweni. Uyakwazi lokho. Yebo. Manje ucabanga ukuthi ke senze njani? Ungitshelela ukuthi mina ngenze njani? Ma bengikutshelela ukuthi at least ngiyacela ukuthi ungisize ukuthi mhlambe sizame indlela yokuthi simbophe ngoba leli cala ngibona ukuthi icala lingabola. Njengoba nje yena aziwa yonke le ndawo thina manje ukuthi simbophe siwathatha. Angazi ma kodwa bengicela ukuthi nje ungeseke kulesi simo engikusona. Sengizamile ukuthi ngibe right, ngahamba ama-counselling esikoleni, ngizama ukuthi nami ngibe right, ngagcina sengingconywana njengoba sengikwazi ukuthi ngizokhuluma ngayo lento le. Ngiyacela ma ukuthi ungisize njengoba ngifikile la kwivumani film, ngizela ukuthi ngizothola usizo. So ukuthi ngikwazi ukufona so that ngizokwazi ukuthi at least kube khona ijustice eyenzakalayo. Hayi ngiyakuzwa ngani yami, hayi ngiyakuzwa kodwa hayi cha, nawe usuthula iminyaka emingaka egilisa yonke lemkhuba ngoba naku nje wena usaba ukuthi uzokubulala. Ekudlisa ukudla nje okugcolile. Kulungileke. Sizozama ukuthi senze iplan. Kodwa lo muntu uyamazi angikho ukuthi unjani. Yebo ma. Ngizokusiza ke ngani yami, ngizokusiza sizohamba swavuleka amaqala lawo ukuze bonke ubulungiswa buzokwenziwa. Okay ma, ngiyabonga kakhulu. Kulungile-ke ntombazane. Mama siyabonga kakhulu. uNkulunkulu akubusise. Siyazi ukuthi isilingo lesi nakuya nakuzosinda ngoba umyeni wakho. But ke awusane sucabangela nje lengane le nganabazali yashiya abazali bayo. Awuke nje ume ngakuyona nje, ume ngakuyona noNkulunkulu uyokukhumbula. Hayi ngoba ngiyakholwa. Ngizozama ukuthi ngiyilungise le ndaba. Nizeke nje sithatha iminyaka eminingi kangaka. Kodwa ngizozama ukuthi ngiyilungise. Ngizoma nayo ingane le. Ngoba phela ubulungisa buyadingeka. Kodwa umyeni wami hayi cha. Hayi. Ngizomfundisa amabele enyoka yena. Ngiyabonga nami ukuthi ningishayele. Siyabonga sisi. Amen, ube right. Amen. Hayi. Uzizwa kanjani kodwa unesi ngempela kodwa uma mncane wakho. Hey bengathembi ke indlela ade phendula ngayo. But ke ngibonga ukuthi kwazile ukuthi angilalele futhi ngiyabonga kakhulu nakwivumani films. Bengakaze ngicabanga ukuthi ngiyoke ngikwazi ukuthi ngikhulume ngalento lena futhi kakhulukazi esihlangalaleni kanjena and nje ngibonga ukuthi uMancane uzokwazi ukuthi angisize
kulesimo ngibhekene naso. Babukeli, ukuthula kusiza, ukukhuluma kuyasiza. Kodwa kuyadepend ukuthi ukhuluma kobani ngasikhathi sini nini. Amen. Boma wethu bosisi bethu siyabonga wonke umuntu osupportayo. Sanibona la sikhona. Amen. Kulunge konke kwenu.